baney'nhliziyo ezimbi ogobela, banosathane. Yikho nje kwesinye isikhathi ngeke ngizwe abantu abakhulayo noma abasindisiwe beyigxeka into yedlozi, ngibavumele. Akumona, akusathane kubantu abawogobela, hhayi bonke, kodwa i-majority yabo. Siphinde sinibingelele babukeli bekama-VTV with Prince Bheka kaZulu enyakeni ka-2025. In short, ngicela ukukhuluma ngale nto abalokhu abantu bengigxixa bengibuza bethi angikhulume ngayo lento yokuvalwa. Ngake ngakhuluma ngayo, ngayibeka ngenye indlela. Ngicathi abantu bafuna kube clear njengamanje ukuthi umuntu uma ngabe mhlambe eyolashwa noma ethongweni eyothwasa mase ekuthiwa uyavalwa, ikhona leyo nto noma ayikho. Iy'nyanga-ke ey'thwasisa abantu i-majority yazo ithi ayikho. Ngizokutshela i-answer ewungqo, angiyifunisile, angiyigezi. Le nto yokuthi ithwasa livalwe ugobela wayo yinto ekhona, whether you like it or not, noma ngabe ubani okuthandayo noma akakuthandi, yinto ekhona. Shuthi the answer is yes, this thing is happening. Kanjani na, or yenziwa yini? Akukho phela okunye ngaphandle komona. Angithi khona uthi uyagobela, uthi uma ufika khona, angithi ithwasa lisebenze kugobela uma ngabe lingakaphumi inkathi lisaqhubeka lidla iy'gobongo noma lisaphehlelwa amagobongo ukuthi phela likwazi ukuthi liphothulwe. Mase yabona ugobela ukuthi lo muntu u-powerful kunaye, mase yamvala. Iy'nyanga-ke eziyifihlayo leyo nto noma ogobela abayifihlayo leyo nto bathi ngeke ukwazi ukuthatha inhlahla yomuntu uma ephiwe abakubo noma ephiwe uNkulunkulu, yinto yakhe leyo, ngaphandle uma kuyimbombayi. Kulula kabi kabi, usuke ezoyithatha kanjani? Siyanitshela-ke thina esazi izinto. Angithi ithwasa nethwasa laphana kwagobela liba nendawo yalo laphana emsamo kwagobela, la eliba nesigodlo salo esincane, noma ngesisi isigodlo ngoba isigodlo esikagobela, kodwa kuba nendawo yalo laphana kagobela ukuthi lezi zinto ey'kabani, lezi zinto ey'kabani. Yikho nje uma ngabe kukhona ithwasa elizovakashelwa abakubo, kuye kufike ugobela kubizwa amanye amathwasa, umuntu uyeyithathe induku yakhe nenduku yakhe ngoba izinto zakhe zilapha. Umsamo wokuqala ekuthwaseni uqala lapha kwagobela ngoba usuke usulaphana, usuyingane yalaphana kwagobela, futhi awuphumi nangebhadi. Ngisho ngabe kuthiwa kushoniwe ekhaya kini noma ngabe kuthiwa kwenzakaleni, kushona umzali wakho, ubaba wakho, uma wakho, awuyi khona, uyaxoxelwa nje, awubusaya ngoba kuzosuke mase kuphambana izinto. Ugobela kunamandla ngoba uyena osuke ephethe into yakho, ngisho okukukhipha umphefumulo. Yikho-ke ekwazi ukuthi ekuthathe ngoba usuke usuyingane yakhe, kodwa spiritual ngokwasedlozini usuke ungasesiyo ingane yalo mzali. Ngisho usuhambile kini, ugobela wakho uyaqhubeka ebe umzali wakho. Yizo-ke iy'ngxabano lezi ezenzakalayo zokuthatha iy'nhlahla zabantu mase kugcina sekuxatshwana. Yikho nje uthola i-most yezangoma ey'ningi noma amathwasa amaningi, uthi uma exoxela nge-history yakhe uthole ukuthi ena uthwase kaningi. Yingoba la aqala khona kusuke kungaphumelelanga. Kujwayelekile-ke enye into ephusha ogobela under pressure ukuthi benze lento, ogobela bavamisile ukwenza into eyenzeka kubo, uthole ukuthi naye kwenzeka esinjalo, usenaleyo. Baney'nhliziyo ezimbi ogobela, banosathane. Yikho nje kwesinye isikhathi ngeke ngizwe abantu abakhulayo noma abasindisiwe beyigxeka into yedlozi, ngibavumele. Akumona, akusathane kubantu abawogobela, hhayi bonke, kodwa i-majority yabo. Enye-ke into abayenzayo, angithi uma umuntu esentwaseni uvamise ukuhlala nogobela isikhathi esiningi, ngaphandle-ke uma esenzelwa-ke imicimbi yakho, ngicela ungayichazi ngokuhlukana kwayo. Mase kufika-ke abanye ogobela, kodwa la uma ngabe selihanjiswa ithwasa selisiwa ekhaya kubo lapho siyothatha okokugcina, usuke seyothatha-ke umsamo esigodlweni sakhe ngqo, salo ngqo ithwasa leli alisa kusona, efike ehambe-ke. Kusuke sekukhona nabantu abangaziwa abangakaze bebonakale nangebhadi abakwazi ukwenza le migilingwane, ikakhulukazi abantu abagudi kule nto, ilezi iy'nyanga ey'ngoKhokhuvula, selizotshontshwa okokugcina. Kodwa uzwa uma kukhulunywa lapha kube ngathi kukhulunywa kahle uma ngabe senikwa umsebenzi wakhe, kanti bayazi bona benze njani. Into enkulu kunayo yonke, ebuhlungu kunayo yonke uma benza leyo nto,
angiba-expose ogobela, ngikhuluma iqiniso futhi ngikhuluma ngento engiyaziyo. Makuwukuthi kwehla kabuhlungu lokho akunankinga, kodwa lento iyiqiniso futhi nabo bayayazi. Into abayenzayo-ke abavali-ke uMakhosi noma ithwasa leli kuphela, benza sure ukuthi bavala wonke umndeni. Asikhulumi lapha ngokuthi umvalele ukuthi akakhokhelwe imali yakhe yonke, ukhokhelwe yonke into, kodwa benza sure ukuthi bavala umndeni ukuze ungabi nalutho, ungabi namali, yize uyikhokhe yonke into kaGobela. Benzelani na? Benzela ukuthi umndeni mangabe unemali noma uphumelela uzokwazi ukubona ukuthi izinto ayihambi kahle musuthatha further step. So yikho-ke bevala wonke umuntu. Yikho nje uthola ukuthi emva kokuba kade kuthwase umuntu lapha ekhaya noma sekubuye ithwasa, mangabe livaliwe wonke umuntu uyavaleka. Into abayivala kakhulu imali nemisebenzi, ongaqashiwe, ongasebenzi, engawuthola umsebenzi, osebenzayo kodwa engayiboni ukuthi imali. Ngikhuluma amahlazo lana ngoba ngikhuluma ngento angiyibuzanga ngumuntu, ngikhuluma ngento engiyaziyo futhi I feel it. Ngebhadi-ke mina angisogobela futhi ngisho ngathiwa ngogobela ngeke ngihambe ngimemezela kuma-social media ngoba phela akusiyo into edayisayo ukuthwasisa abantu, kuyisukela kuye umuntu ngaphakathi. Uma usuvaliwe-ke umndeni wonke-ke sebeyazi ukuthi ngeke-ke ukwazi ukuthi unyakaze. Kuthatha isikhathi eside ukuthi ubone ukuthi kwenzakalani. Ngicanisa abantu bayayizwa-ke lento ebengizama ukuyichaza. Ningixolele-ke bakithi uma kukhona mhlambe eyehle kabi kubona, kodwa bayayazi la nto engiyishoyo futhi abekho good ogobela ukuthwebuleni idlozi lethwasa lakhe. Kuye kufike inyanga engesisi isangoma ngoba izangoma azikho good ekuthwebuleni idlozi. Canisa abantu bezwe kahle. Omunye umuntu uzongibuza ukuthi ngaphandle kokuvala ugobela ayikho enye into engavala ithwasa ukuthi lingaphumeleli. Ngoba ngikhuluma iqiniso, angixabene nogobela, ziningi. Ngicela ukusho enye engifuna niyinake ebaluleke kakhulu. Ukuthi unaye umkhwenyana noma unaye, ngabe uqomile noma awuqomile, okanye uganile noma uganile uma uwumuntu wesifazane or wesilisa, uganile noma uganiwe noma uganile noma uganiwe. Awubusavumeleka ukuthi uhlangane nomuntu othandana naye uma ngabe usentwaseni. Entwaseni usuke eyolashwa umuntu, awubusavumeleka. Yikho nje ungadli nezinto ey'kwenza ube active umzimba, ezenza umzimba wehlele ngezansi ngoba usuke uhlonipha ithongo noma idlozi, umoya wedlozi ongenile. Into-ke enye-ke evala kakhulu amathwasa uthole engasaphumeleli, ajola ey'godlweni zogobela. Yabona-ke leyo nto iyalidunga idlozi libe mnyama, kugcinwe kusola ugobela. Le nto ngithi angisho ngoba phela angixabene nogobela, ngikhuluma into ama-fact lana, hhayi ukufunisela noma i-opinion. Yabona uma ufike waqoma ethongweni, ngisho kuthiwa idlozi lakho beli-strong kanjani, akugethi lizoba nenkinga uma ngabe usuphuma usukhishiwe ngoba walidunga laba mnyama, wahlulwa ukwenza into ubuyoyenza. Cabanga nje, umkhwenyana wakho noma umakoti wakho akavumelekile ukuthi elale nawe, ngeze ukuzokubona, kodwa akavumelekile ukuthi elale nawe. Wena usuyoqoma omunye umuntu naye ozothwasa, senenza ukungcola. Ningcolisa ngisho nesigodlo sikagobela lo enisuke nikuyena, ngoba phela kufanele silikhulume iqiniso, ngiyishaye left and right, kungabi ngathi ngilwa nogobela. Nawo amathwasa ayawenza amaphutha anjalo. Aye ey'vikele-ke mase ethi i-spiritual husband, umuntu ehambe eganile ebuye sene-boyfriend, eshintshe esetholakala ngathi ugana naye enzelwe ugqiba ihlazo. Ayikho leyo nto. Uma usethongweni nje awuy'bandakanyi nezinto zocansi, awulokothi. Leyo nto iyalivala ithongo ngoba iyalidunga libe mnyama. Angazi noma kuzwakale kahle yini. Canisa abantu bezwe kahle, siyabonga. Ngixolisa ukuba mude, bengifuna ukuba in short. Siyabonga kakhulu. Ningakhohlwa ukusubscribe, ni-share, ni-like, ni-comment.